Ayibingelele ngikwamukele imbukelo ye-Black Life TV, igama ngumZwandile ngwakamhlongo. Kanti namhlanje-ke sisohlelweni la izigameko. Ngihlezi esihlalweni sikaStufuza Dlangamandla Ezulu. Intokazi-ke le eyisitufuza ngempela nawe uyayibona nje lapha ukuthi intokazi leya. Kanti-ke namhlanje sivakashele insizwa la uthe umnumzane noma ngikubingelele ngikwamukele. Ngiyabingelela uMr Mncishu Mncishulo. Yes. Bengafuna ushiwe mina igama cause bezongidida. Insizwa-ke sibhalele la ngenkinga eke yahlangabezana nazo kusukela ngonyaka ka-2018 ebihlangabezana nazo emsebenzini nje obisho ukuthi ibisebenza khona ka-Transnet. So ngase namhlanje ake siyibizeni cause kade ade sibhalile lokhu ithi hayi sithi hayi postpone size sokubiza ohlelweni. Silokhu sihlehlisa. Namhlanje sidecide ukuthi niwase kubiza ohlelweni sizwe iside lakho noma sizwe ukukhala kwakho ukuthi ukhala ngani kahle kahle mnumzane. Bekade ngisebenza ka-Transnet ngisebenza njengo-welder kepha ngiphinde ngibe-shop steward ngikhulumela abasebenzi. Ngase-ke ngo-2018 February ngase ngiyaxoshwa. Okay. So i-shop steward umuntu okhuluma so like spokesperson sabasebenzi emsebenzini. Yebo, umkhulumeli wabasebenzi owenza ngokusemandleni ukuthi kukhona ubudlelwane. Yebo, khona ubudlelwane phakathi komsebenzi nomqashi. Uyabona nokuthi nje mebe nenkinga abasebenzi ukwazi ukuthi ubasize kuko konke. Okay, mhlawumbe mase ngibuze nje mhlawumbe ususebenza isikhathi singana na Transnet and noma ngithi ususebenza isikhathi singana na Transnet and mhlawumbe yipi experience lapho uyitholile ngokusebenza as a welder at the same time phinde futhi wenza lo msebenzi wakho kuba i-shop steward la ukhuluma khona abasebenzi. Senginesikhathi ngaphezulu kweminyaka emithathu ngisebenza khona ka-Transnet. Experience engiyitholile inkulu kakhulu, angifuni ukuphosisa. Benkulu nje experience ngakho ukushisela ngoba bengiyikhuthaza khona nanokuthi-ke ngiyi-shop steward bengisebenza ngokusemandleni ukuthi ngiyenza ngempela ukuthi abasebenzi bayaneliseka. Bengisebenza ngokweqiniso. Encwadini noma sibhalele novezile ukuthi ngoFebruary ka-2018 waxoshwa emsebenzini. Mhlawumbe ikuphi okwaholela ekutheni uzoxoshwa emsebenzini? Ngiyacabanga ukuthi inkinga iqale mhla sengiba yi-shop steward. Ngase-ke ngifakwa amacala. Icala ebengilifake ukuthi ngithi ngosuku oluthize ngangisemsebenzini. Yes. Inkampani ithi ngangingekho. Ekubeni nginabo ubufakazi bokuthi ngangikhona. Yeah. So mhlawumbe ubufakazi onabi bona mhlawumbe ubufakazi obukanjani lobo onabo mhlawumbe usumngqina bangampela ukuthi nginabo ukuthi ngangikhona emsebenzini ngalolu suku lolo. I-register usuku ngangiyisayinile. I-time sheet ngiyisayinile. Usupervisor wami engangireport kuyena wayewufakazi wenkampani. Wayelethwe inkampani kodwa washo ukuthi ngalolu suku ngangisemsebenzini kodwa inkampani yangixosha kunjalo. Okay, ngiyakuzwa lapha. So uke waveza futhi encwadini yakho ukuthi kunama appeal owayenza. Kwahamba kanjani kuyona? Ngixoshiwe kwi-hearing ngase ngifake i-appeal. I-appeal noma ake sisusa khona kwi-hearing. Yeah. Sihambe nje nayo i-court case. Yeah. Kwi-hearing ngaxoshwa nganganeliseka. Emva kwalokho ngase ngifaka i-appeal. Ngihamba ngoyihlalela i-appeal nakhona futhi ngaxoshwa nganganeliseka futhi. Into engiyenzile emva kwalokho ngihambile ngaya ukuthola ummeli-ke manje ukuthi ngicela ngisize ngikhipha imali yami serious. Imali engakwazi ukuthi ngiyithole mengiphuma emsebenzini ngayikhipha ngakhokhela ummeli. Ummeli wayilwa lento yaze kwafika ekutheni iye enkantolo kwaqhamuka i-court order enkantolo. Court order eyayithi-ke asami siyohlala futhi lesi sinqumo esasikhishwe ucommissioner wasibeka eceleni. So sayohlala okwesithathu. Uma sihlala okwesithathu ngaphinda futhi isinqumo esaphuma lapho ukuthi futhi ngiyaxoshwa. Ekubeni inkampani ibingenabo ubufakazi yafika nobufakazi obusha okwakuwama-document amabili. Lawo ma-document esathi mesihleli kwavela ukuthi lama-document akhandiwe awumgunyathi.
So lawo madokhumenti asuswa abekwe eceleni, kodwa mekuthi kuphuma isinqumo sokuthi futhi nginecala. Ekubeni kwenzeka ukuthi uma siphuma isinqumo ubufakazi futhi abuzange zebuphelele. Okwesibili abuphelele kuyimanje ubufakazi engangikhishelwe kubona mekubhekwa i-recording kunobufakazi obungaphelele ngoba ne-recording noma ngiyicela manje abanginiki ngoba shuthi kufihlwa iqiniso lokuthi sasikhulumeni kwi-hearing, angiyitholi i-recording namanje ngisayifuna. Enye into ebengifuna ukuyi-check-a lana, okay, uyasho ukuthi kwi-hearing isiphi mhlawumbe isizathu esenza sibenixoshe kwi-hearing, mhlawumbe siqale khona kwi-hearing nama-appeal, mhlawumbe babeka ziphi izathu bona desembexoshe laphana, ibuphi lobufakazi abathi bona buhlangani, while kukhona kade umentionile ukuthi kwawukhona nomuntu owusupervisor wakho obe ufakazi wayo inkampani, kodwa ekugcineni ogcine esesayida nawe esho ukuthi wena wawukhona emsebenzini ngelanga. Mhlawumbe uLentuzana i-testimony yakhe loyo yenza umehluko kwicala and mhlawumbe babeka ziphi izathu uma bexosha bona emsebenzini noma kwi-hearing bengavumelani nento wena ozoyibeka. Angifuna ukuphosisa nami ngadideka kakhulu ngoba usupervisor phela uyena muntu oreporta kuyena futhi usupervisor uqashwe inkampani. I-register eyenkampani. I-timesheet eyenkampani. Wonke lama document, zonke lezi zinto ezenkampani. Uma kuthi kodwa ke futhi yona inkampani ingayithembi lezi zinto ngadideka ngoba nami ngiyasho ukuthi ngangisemsebenzini. Yes. Okay, uyasho ukuthi waxoshwa ngoFebruary emsebenzini and then wayenza i-appeal. Awekho yini amakhamera mhlawumbe avezayo abantu abangenayo nabaphumayo esangweni eyizoveza exact days ukuthi wena wawukhona emsebenzini leyo langa lelo. Mangabe mhlawumbe ukuthi wazama ukucela mhlawumbe indaba yama-footage bathini bona? Ngiyawuthanda umbuzo wakho. Amakhamera awakwazanga ukuthi abe khona ngoba icala engilifakelwe kwakumhla ka-17 kwakumhla ka-11 February 2017. Mina ngizochargewa ngo-August 2017. So amakhamera asakwazi ukurideka lelo suku ekukhulunywa ngalo uFebruary kodwa ngichargewa ngo-August. So ikhamera lapho ayikwazi ukuthi isebenze. Mhlawumbe iziphi ezinye inyathelo wayethatha mhlawumbe zomthetho because siyazi khona Department of Labour mhlawumbe wavakashela uLabour mhlawumbe wavakashela CCMA uyobheka khona ukuthi mhlawumbe bengakusiza ngani. Ngizamile kakhulu ngoba ngize ngafaka ngisho icala, ngavula icala epolice station le fraud. Engingalazi ukuthi lihambe lihamba laphelelaphi nalo. Okay, ake siye kulele fraud. Mhlawumbe ubulivulela bani icala le fraud and i-fraud ebiyenziwe lapho bekuyibi? Njoba ngisho ukuthi inkampani ibe nama document amasha njoba sizohlala okwesithathu after i-court order yokuthi asiyohlala sikhanda ubufakazi, ibe nama document ewanzile afikile sazoqula yawasebenzisa njengobufakazi ba okutholakala ukuthi lama document akuwona ama document aka Transnet lawo ayekhandiwe. So iwona ke lawo mina engivula icala ngawo okuwukuthi likwazile ukuvuleka icala epolice station ngoba iphoyisa elangivulela icala uwarrant officer loyo une experience, wayibona lento inobufakazi kodwa emva kwalokho ngabona sekunyamalala. Abameli bakho benganawo inibona mhlawumbe ama document amadala noma ngithi ayubufakazi obudala mhlawumbe like ama-signing sheets lawo amadala, because ngicabanga ukuthi ummeli kumele abe nawo lawo ma-documents nayo and then maybe produce ama-documents enkantolo and then naye aveza ama-documents okuyibona original aziwayo. Bona bebenganawo nama-documents lawa original Abameli, yes, labade bekumele nje ecaleni bekade sinawo njengoba ngisho nje mina wami ama-document i-register, i-timesheet naye ku-supervisor. Uyabona bona bakhe manje lawo amasha engiwasho ukuthi sesihlalo kwesithathu okuyiwona abuyiselwe eceleni after ukutholakala ukuthi awumgunyathi kodwa still ngaxoshwa kunjalo. Okay, njengamanje sikunyaka ka-2024 and le i-case le isuka kunyaka ka-2017 njengoba usho nje usuqala ukucharge washotshwa ngo-2017 and then waxoshwa ngo-February 11 ka-2018. So like ukusuka ku-2018 kuze kube manje
Mhlawumbe ikuphi okwenzekayo njengamanje base ku-2024 manje and uyabona ukuthi i-case ngaxa sewu-6 years manje ispace esesikhona. Ya ngaxoshwa ngomhla ngo-2018 February 16. 16 years. Okay. Into eyenzakalayo manje ngiphethe la document ngoba ngibe nenkinga ukuthi angisizakali ndawo legal aid wathi awuyiboni icala so awukwazi ukungisiza ngasuka lapho ngaka pro bono nawo pro bono wathi awuboni icala. Ngidecide ukuya ku TikTok ngafike ngalikhuluma lo daba kuze kwafika ekutheni manje ngisendelwa inkampani ngomhla ka2 manje April ngoba ngihlulwa yini ukuya enkantolo mina yami into ebengifisa ukuthi ngiye enkantolo ngikwazi ukuthi ngiveze icala lami ukuthi nginecala ngifile ngathi ngixoshelwa into engekho naku engiza nako kodwa ngikhonanga ngiyabona ukuthi shoot khona indlela engivalwa ngayo ngase ngingena ku TikTok ngizocela usizo uma ke ngingena uTransnet ugcina usunginika nayi iphayili le ama document lawa ya ama document lawa enginikwe wona icala bayibiza ngani nge-notice of motion la kumele khona ngihambe ngiye enkantolo khuluma ukuthi kungani ngifaka ama video ku TikTok. Sengizamile ke ngoba nginayo ummeli ngizamile ukuthi ke ngibhale ke nami i-notice to oppose. Leyo notice ke ngikwazile ukuyenza kwavela ukuthi ushuthi ke sizoya ngempela enkantolo ngomhla ka6 August 2024. Okay, omunye umbuzo wami la uthe uyi-legal aid. Yeah. Bathi abalibona icala. Yeah. Waphinde futhi wazama i-pro bono. Okay, umuntu angazi i-pro bono abameli laba basuke besiza abasebenzi noma ngithi abameli abayimele abasiza abasebenzi mahhala. Yeah. So uma ufika khona bathi balibona icala ngaziphi izathu and iliphi wena icala kade ulifaka lapho and njengoba uthi futhi uphindele enkantolo ubani ofaka omunye enkantolo between wena nenkampani njengoba uthi ubuyele enkantolo ngo-August. Yebo, okay, sekuyi inkampani manje ngifaka icala lokuthi ngifake ama video ku TikTok. Yabo. Ama video lawo ngiwafakile ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngithole umuntu noma usizo kubantu abathize abangakwazi ukuthi bangenelele balazi udaba lami ngoba kubhlungu nginobufakazi obuphelele kepha la ngifika khona ngifika sekuvaliwe. Ingakho ke nami namhlanje ngikhona la ekhaya. Uyabo? Ngizocela futhi usizo njengoba ngikhuluma nje ngifisa ukuthi ngilekeleleke. Yes. Ngizwa kahle bhuti inkinga yakho inkulu kakhulu and uTransnet akuseyinkampani encane inkampani enkulu kakhulu ukuthi ungavele suke nje uyi-challenge kuthatha umuntu onesibindi ukuthi u-challenge ikhampani enkulu njengale. Mhlawumbe ubhuti sengifisa ukwazi la mhlawumbe kubabukeli be-Black Life TV iluphi usizo mhlawumbe alidingayo ukubona ngoba ngeza mhlawumbe udinga abameli mhlawumbe udinga uxhaso financially mhlawumbe iluphi usizo oludingayo wena kubabukeli be-Black Life TV. Bengicela bandla ngiyayithoba kakhulu ngoba lolu hambo lude angisebenzi angikhona ukuthi ngiqasheke ngesizathu sokuthi anginayo manje into engathi ngiyifundele angikhona. uTransnet uyinkampani enkulu uma ukuthi uya apply ufaka i-experience yakhona wonke umuntu yonke inkampani yakubuza ukuthi ushiyeleni kubukeke ngathi wena umuntu ongathi ungcolile wena ongenzanga kahle ekubeni wena uyazazi ukuthi uneqiniso. So engicelayo ukuthi ngilekeleleke ngako konke engakwazi ukuthi ningisize ngakho especially lolu hambo ludinga imali ngempela ukushintsha nje transcript ngiyishintsha ngiyisa ekutheni ama recording ukuthi ashintshe abe kunenkampani ekuthiwa isinele esetshenziswa yinkampani ekuyiyona echargeayo for i-recording. Ngiphinde futhi lama document kumele ngithole ummeli ngoba ngikwazi ukuyiphendulela nginika u15 days from umhla ka10 June 2024 ngino 15 days manje ngicabanga ukuthi kusele u13 days or something angeke ngikwazi mina ukuphendula lo mqinqo ongaka lo mqinqo lo angikwazi angani ngingayiqala kephi lento
so ngiyalidinga usizo ukuthi mhlampe ngithola amasenti ukuthi ngikhokhele ummeli ngoba bayadinga ukuthi bakhokhelwe. Ngiyalidinga usizo lokuthi ngikwazi ukuthi ungimove around, angiphile impilo e-right, angikho right. Mhlampe-ke njengamanje imuphi umyalezo ongawudlulisela mhlampe kwabanye abasebenzi obusho ukuthi wakhulumela abasebenzi mhlampe kwabanye nje abasebenzi la ngaphandle abangabhekana nesimo obhekana naso, mhlampe iziphi iy'nyathelo ongathi abayithathe mhlampe kusanesikhathi ungaze befike mhlampe kule nkinga wena obhekene nayo njengamanje? Unzima lo mbuzo lo, unzima, ngifuna ukuphosisa. Mm. But bengingathi ngiyacela kubasebenzi bakwazi ukuthi bawazi amalungelo abo. Yes. Ya, bengingasho njalo ukuthi kubalekile ukuthi ubuze ube nolwazi kungakaqali inkinga ngoba engikutholile mina kuningi bengingakwazi njengoba kwenzeka okwenzakalayo. So kuhle ukuthi uyihluphe kusaela ukuthi ube nolwazi nje, kuyadinga buza wazi indawo ezithize zokusizakala. Ngingasho lokho kuphela. Asibonga kakhulu bhuti ngesikhathi sakho ukuphinde sivakashela ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu ngethuba bandla. Kodwa Nkosi yami, ngiyabonga la ekhaya okwangempela bandla, nginethemba lokuthi mhlampe ngizosizakala. Ngizocela ukuthi mhlampe ngishiye noma mengenzeka noma i-account number mhlampe mekukhona abafuna ukungilekelela, ngiyacela. Ngizocela ungayishiya inamba ngesizathu sokuthi isemhlabeni manje. Yabo, Okay. akuthenjwana, yabona. Yeah. Okay, i-account number yakho soyithatha and then soyifaka escreenini mangabe sesifaka ividiyo, and then mawukuthi khona mhlawumbe umuntu lapho ngasekhaya ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukusiza ubhuti ngenkinga yakhe lapho ke nayo mhlawumbe ummeli mhlawumbe ungakwazi ukumluleka ngezomthetho, mhlawumbe ungakwazi ukuphosa sivivaneni akwazi ukusizakala ubhuti. Siyacela wenze njalo usibhalele khona la ka-Black Life TV, inamba ikhona la kwiskrini noma usithumele i-email ikhona futhi la kwiskrini. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe kuzona iy'nhlelo zethu, Black Life TV, Black Life TV Plus kanjalo ne-Black Life TV News, uphinde futhi ube nathi nangokuzayo futhi.